Sanibonani bafethu, uMamthemba kalala ePassage izingane zakwethu. Njengoba bengithembisile ukuthi ke niza kuyibona i-weekly report. Nansi i-report imi kanje. Umuntu uyazibona ukuthi abantu bakhe bayamenzela iqiniso or not. Alright. Cela sikhuphuke siye lapha ya kulowa 6000 vote. Nangu 6000 vote. Owalama vote ekade ngikhala ngawo ngithi abantu bayawalahla. Ngizoba ne-live engeke mhlawumbe ibe namhlanje ngoba manje kubuka ngathi ngizotravela cishe kuze kuse ngendlela engihamba ngayo mangibuka la ngisekhona kunala ngiyakhona. So kungenzeka sibe ne-live kusasa. Ngizoyiqinisekisa, ngizoyimemezela i-live yami ukuthi ngaba ne-live kusasa, mhlawumbe izobe ingasikhatsini, mhlawumbe ngabo 7 ntambama tomorrow, but ngizokhuluma nani kusasa. Ngiyabonga bafethu, iwona ke amavoti ami kanjena, izibalo zimi kanjena, okwamanje kumi kanjena. Ingakho bengithi abantu bena banenzela iqiniso, bangakhulumi ngomlomo kuphela. Senza i-topic ehlukile kulokho. Is a special occasion kule channel endofaka Sobethu TV. La sibheka lama TikTokers kule competition yokuwina kwemoto. uMamthembu lapha ne competition TikTok ama update athola kuyena. Mamthembu udumo usibiza kanjalo. Njengoba devezele kule video kancane la sizobuka nje abantu abavelayo, sibize nezinamba ezovela njengamanje. Uthe uzophana nge-update, weekly update. So sizozwa ngokuhamba kwesikhathi. Right. Laphana ke inamba eseceleni ke iyona ovotela kuyona umuntu. Bese ufaka igama lakhe. Inamba ekumvotela eseceleni eqaleni bese SMS kule number le 33352 bese ubhala igama lakhe. Cabanga ukuthi into kanjani. Right. uCandice amavoti akuyena ase u528. uFamous Lwethu yena wakhe amavoti awu515. Fraud Nkandla 201. Yabona ama-Red Nation. Asazi ukuthi yini into ayenzayo lapha. Ezasewulisi Katsheni TK 149 votes. Godole 73 1568 kwamavoti. Ingqwele 553 kwamavoti. Lucky Njezo 45 kwamavoti. Mark Zinto 141 kwamavoti. Mbali Dosha 17,655 kwamavoti. Umbeje 21,831 kwamavoti. Cinekazi 789. Ncolosi 1,094 kwamavoti. Phiwe 357 1,972 kwamavoti. Shandisi 235 kwamavoti. uSkhinkili 6,311 kwamavoti. uSlevi K una 21 amavoti. Spikili 09 37 amavoti. Siqondile D 75 amavoti. uVusi Hla 22 amavoti wakhe awu 20,096. Abanye ke abangakaveli ke asazi noma khona abangakaveli yini. Alright, khona abangakaveli. Ubani ongavelanga? Oh, ngathi sebevele bonke ke abantu lapha abanjengombeje. So zime kanjalo ke inamba ke abantu bayavota. Anani niyabona ukuthi abantu bayavota. Abantu beqhubekeke bawafaka amavoti, bevotele bonke abantu abathandayo abafisa ukubabona bephumelela bethole imoto. Number 2 uzothola imali angazi noma 15 or 10,000. Number 3 uzothola ihempa yemali ethize. I believe i5,000 hempa yakhona. Kodwa i-confirmation ilapha epagini kabani or kwi-account ka usisilo okumnazi we-competition. Ubani uMamthembu wodumo. Right. Bekuyilokho ke, bekuyi-update nje kubantu ke abangazi ukuthi lolu lwazi mhlambeni bangalithola kanjani. Nabangenazo isikhathi so belandelela izinto. Inombolo zime kanje zamavoti in South Africa. Ngiyabonga ithuba.